Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. Sekuboshwe umholi we-Operation Dudula uNhlanhla Dlamini owaziwa ngelikaNhlanhla Lux. uNhlanhla Lux uboshwe eKhaya House lapho kade ene-interview khona neKhaya FM. Ngemuva kokuboshwa ube esegcinwa esiteshini samaphoyisa aseGoli. uNhlanhla uboshwe ngemuva kokuvulelwa icala ilunga le-EFF uVictor Ramerafe. uRamerafe uvule leli cala ngemuva kokuba i-Operation Dudula ingene emzini wakhe yapequlula izofuna izidakamizwa. Kubikwa ukuthi i-Operation Dudula ingene emzini kaRamerafe yapequlula ifuna izidakamizwa, emva kwalokho ibe isimshaya. Ngokombiko, i-Operation Dudula ithi kunomuntu oyitshelile ukuthi kudayisa izidakamizwa emzini kaRamerafe. uRamerafe ube esephelezelwa iqembu le-EFF ukuba yovula icala esiteshini samaphoyisa aseDobsonville lapho kutholane khona phezulu i-EFF ne-Operation Dudula. Kwi-voice notes esabalale ezinkundleni zokuxhumana, umlisa onguSiphiwe Shabangu uzwakala ethi uDlamini useboshiwe ngemuva kokuphuma eKhaya House. Uveze ukuthi ngesikhathi kuzoboshwa uDlamini kufike izimoto zamaphoyisa ezingaphezu kwa-20. Wembukeli, singathanda ukuzwa okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Siyacela ukuthi ushiye comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.